Ngiyabingelela abazalwane ngegama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu uMsizi wethu. Sibonge kakhulu ngokuthi bakukhanyile sivakashele namhlanje. Ngithemba ukuthi mayebuyele enqothi sesikhonzela. Amen. Sikhonzele ngakumfundisi. Umfundisi ukhona. Amen. Ngakho siyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi bekhona nonke. Sibongele ngokuthi sinozipho ukuthi nawe beplane ukuthi abe senkonzweni zabasha kodwa akakwazanga ukuthi agcine phakathi kwethu naye. Sibonge abazalwane bonke. Ngiyayazi ke i-anxiety yokuthi umuntu afike endaweni angayazi noma nini bayikhulumile leyo ndaba. I-anxiety ndayibona ngifike eGoli. Kunomunye sasifunda na high school kodwa engaphambi kwami besebenza ePitoli. Mase ngizosebenza ePitoli ngakhuluma naye ukuthi hayi ngizocela ukuthi unicuphiso kwesikhashana ngisazobe ngifuna indawo. Savumelana futhi wangakithi. Kuthe mase kusondele insuku kwafika kumina ake ngiconfirm ukuthi into besiyikhulumile izolunga yini isahamba ngakho yini. Awedwa manene. Ifona ibangisaphendula. Ngabe sothi ngithi hayi ifona iphendula. Ngaze ngasizwa ngomunye ongakholwa noma ubengakholwa ngaleso sikhathi. Bengingafundi naye.
ngangihlangane naye nje eThekwini hayi isikhathi singanani wase Eastern Cape kuphi ne-Eastern Cape nama ngazi athi mangimthinta hayi savumelana naye useyakholwa ukuthi manje usengumzalwane hayi wangilanda ke la kwafanele ngilande khona ngahlala cishe about 2 weeks kwakhe kodwa ke ngangingasayithandi indaba ngoba ngaleso sikhathi wayengakakholwa day 1 nje ngabe ngibona kahle ukuthi ngizoyithola nini indawo kubuhlungu ukuhlala nomuntu ongakholwa kubuhlungu ngendlela yokuthi ngangingathandi ngaze nganquma ukuthi ngeke ngiphinde ngihambe nabo ngoba bathi mangaba sengithole indawo bathi bazongiphelezela semindeni ngiyothenga izinto zokuthi ngiyoqala phela ukuhlala kufanele ngithenge omamophu ngithenge izitsha ngithenge yonke lento bathi hayi sekade ngehla nginyuka lapha edolobheni ePitoli ngithenga lezi zinto ngiqedi bazongiphelezela ngabe ngiphelezela mase kubuyo bathi abanye hayi ngcono sidlule lapha usibanibani unebhedi angazi nami ngithiwa kubani lo sahlala kuleyo bhedi abantu bejiva ngibona ukuthi le ndaba yomjiva ngizwa mina ngifuna ukuhamba kodwa manje ngilazi ePitoli angazi uzosuka kanjani la ngikhona nganquma ngathi ngeke ngiphinde ngingene emotweni yakhe kwathi ngolunye usuku ngihlala eCenturion wafika ezongibona wathi ake sihambe siyobona emzini wami sengikuthengile ngangena ngithathe ngingenile emotweni ngabe ngazithela ngingene kanjani sengikhohlile ukuthi nganginqumile ukuthi ngiphinde ngingene emotweni yalenhliziyo ngangingehele mangifika kwakhe hayi kwenza uBrian ukhotshwana akabhemi futhi acishe ngabhemi phela akhotshwana hayi athasambe sePitoli ngingene futhi mangingena sifike ePitoli ngithi uzothenga utshwala athi nginyama umuntu sibuye kuBrian abuye ngiphelezele ngekhaya ngiyambuza ndoda kwenze njani wathi khona esishintshile manje wathi hayi sengiphendukile ngambonga kuNkulunkulu ukuthi angivumele ukuthi ngingene emotweni yakhe ngikhohlwe ukuthi nganginquma ukuthi ngeke ngingene emotweni yalomuntu ngoba wangifaka omabha ngase ngifana nesithixo lapho ngazi ngizokwenza njani so ke anxiety yokufika eGoli ke ngiyayazi bazalwane ngiyayazi impela sizinake sidluleke lapho sibheke incwadi kaJeremiah isahluko 29 siqale ku verse 11 to verse 14 incwadi yesijwayele nje ngeke ngathi mangibuza ukuthi ngizokhuluma ngithini ngikhulume wapha amazwi kwafika le ncwadi ngathi yaza ngazi uqala ngikhuluma ngithini ngalamazwi futhi okokuqala lamazwi ngangizwe kakhulu kulabo abantu abakhuluma iprosperity gospel mina ke angihambisani neprosperity gospel angazi ngizokhuluma ngithini kodwa kuNkulunkulu emuhle waveza ukuthi kufanele ngikhulume ngithini kusho ukuthi leyo nto ke ayivezile nami bengayazi esizokhuluma ngayo namhlanje uJeremiah 29 verse 11 ya 14 ngiyethemba ukuthi sesiyitholile ngixoxa lezi indaba nje ngenzela ukuthi sigcine siyithola indaba ngizama ukulinda kahle kahle isihloko ke salendaba sithi ke dlala indima yakho ukuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe ngawe ngoba uma ungayidlali indima yakho uNkulunkulu ngeke akwazi ukufeza icebo lakhe ngawe and mayingasakwazi ukulifeza icebo lakhe ngawe kuzomphoqa uNkulunkulu ukuthi akubhubhise uNkulunkulu wadala abantu wababusisa ukuthi mabazalane bande esikhundleni sokuthi bande bona abantu kwavele kwanda ukubi uNkulunkulu wayese ebabhubhisa abantu ngoba wayebadala ukuthi babe ngumfanekiso wakhe kuthe sebekhonze ithole legolide abantwana bakwaIsrayeli ngenxa ukuthi bebona ukuthi uMose abamboni usehambe isikhathi eside abazi ukuthi wehlelwe yini ngoba abazalwane abathi bakhonza uNkulunkulu kanti bakhonza umholi bayinkinga kufanele sikwazi ukuhlukanisa phakathi kokukhonza uNkulunkulu
nokukhonza umholi. Kusho ukuthi laba bazalwane bakwa-Israyeli basebekhonza uMose bona besazi ukuthi bazofika la kufanele bayafike khona ngoba naku kukhona uMose. Maye ngekho uMose angeke bafike la kufanele bafike khona. Base becela u-Aaron, naye u-Aaron kangazi waphelela kuphi umgogodla wakhe. Yazi umuntu ongena backbone uzotshelwa abantu kumele ngabe uyabalida, bazotshela yena bona, batshela yena uvumela bona. Bathi hayi ngoba sazi ukuthi uMose wehlelwe yini, ngcono sakhele ithole legolide sivele sikhonze lona. Sebekhumbula lento eyayisenziwe eGibhithe, sebefuna ukuyenza noma bengasekho eGibhithe, ngoba kunabazalwane abenza izinto zaseGibhithe kodwa futhi bengasekho eGibhithe. Leyo nto uNkulunkulu akayifuni ngoba yenza ukuthi lingafezeki icebo lakhe. uNkulunkulu ke kwamthukuthelisa lokho, wathi uMose uzovela abhubhise wonke umuntu akade lapho, kusale uMose abese azivusele isizwe sakhe uNkulunkulu kuMose. Ngizama ukucacisa lesi sihloko sethu ukuthi dlala indima yakho ukuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe ngawe. Abaningi ke kuIsrayeli akathokozanga uNkulunkulu ngabo. Abaningi babo baphelela noma bafela ehlane. uNkulunkulu ke ngoba unecebo lakhe wenza icebo lokuthi akuthathe 40 years bezungeza nje lapha ehlane, kungangeneki la kufanele bangene khona, ukuze laba ababe neminyaka u20 nangaphezulu ngaphandle kukaJoshua noCaleb bafe. Yini engababulalanga ngaleso sikhathi? Kufanele bakhulise izingane. uNkulunkulu angakubekela ukuthi ukhulise insali yakhe kanti useqedile ngawe. Ngakho ke asibe sesimeni sokuthi uNkulunkulu akakwazi ukufeza icebo lakhe ngathi. Leyo ndaba ke esizokhuluma ngayo namhlanje. Ake sifundeke bese mase sifundile sizocela ubaba uKhanyile asikhulekele. Siqale lapha kuvesi number 11 indaba ejwayelekile. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula kungeyokubi ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. 12. Niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. 13. Niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Ngiyakufunyanwa yinina, usho uJehova, ngibuyise ukuthunjwa kwenu, nginibuthe ezizweni zonke nasezindaweni zonke lapho nginixoshele khona, usho uJehova, nginibuyisele endaweni enganenza ukuba nithunjwe kuyo. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Ngicela ubaba sikhuleke. Ngakuthandekayo uNkulunkulu oyingcwele abona amandla wonke, silapha ke baba endaweni yakho ekhombile baba, sini Nkosi Jesu. Baba siyakubuza Nkosi Jesu uba phakathi kwethu Nkosi, khuluma indlela efisa ngayo Nkosi empilweni zethu baba, silalele Nkosi, silalele baba, silalele wena khona kwakho Nkosi. Nkosi usisuka endaweni ongayidingi sime endaweni edinga uNkulunkulu oyingcwele. Fihla umntwana wakho khuluma ngaye ekuseni izwi lakho Nkosi elivela kuwena waliphuma kuwe baba Nkosi Jesu. Lethu umsebenzi ofanele ekuseni empilweni zethu, indlela zikamoya sayidinga baba, size Nkosi ukuza kwethu kuba Nkosi sizakale senze lokho kushoyo moya phakathi kwethu Nkosi Jesu. Fihle baba mbiyele qobolwayo izokubiyela izwi lakho Nkosi Jesu. Konke Nkosi ukuthumbele efanelweni kwakho sakuchitha ukungalungi fa ukulunga, izwi lakho lokulunga upheleleyo baba uthi ngcwele. Nkosi amadlebe ethu kamoya alalele wena baba khona kwakho, sisuke senze
njengoba linjalo uNkulunkulu oyingcwele siyakudumisa Nkosi emini ngokuphakathi kwethu Nkosi ukusiza sami ngokufanelekile indlela yakho yonke siyabonga baba baphakathi kwethu siyabonga Nkosi baba sebenza Nkosi umangaliso umntwana wakho Nkosi baba umlenze wakho somandla uphinde ubunjalo ungene njalo ngoba Nkosi awubuyi ulabatha ubuphilile njengoba linjalo uJesu Kristu Inkosi amen uJesu Kristu Inkosi Siyabonga. Mhlambe singakaqhubeki namaphuzu kunento efikile nje ukuthi ake ngisho maqhubeka. Ngesikhathi bethunjiwe abaJuda ekuqaleni bekungesiyona intando kaNkulunkulu ukuthi bagcine ethunjiwe. Kodwa uNkulunkulu wathumela ingceku zakhe abaprofeti kaningi esizweni sakhe ukuthi abaphenduke. Kodwa abantu abavumanga ukuphenduka, abavumanga ukusondela kuNkulunkulu nokubuyela kuNkulunkulu. Ngaleso sizathu ke kwaze kwafika la uNkulunkulu ethatha khona isinqumo sokuthi angeke akwazi ukuthi agcine abantu bakhe eJerusalema endaweni engcwele bengekho ngcwele labo bantu. Wayese ethatha isinqumo sokuthi isizwe esinamandla kunabo isizwe saseBhabheli sifike sibathume bangabe besatholakala bangabe besahlala ezweni lapho uNkulunkulu ayihlose ukuthi bahlale khona. Lapho kwakuzodunyiswa khona igama likaNkulunkulu. uNkulunkulu wancamela ukuthi indumiso mayiphele endaweni ayikhethile ngenxa ukuthi ubungcwele bungekho, ukuthi uNkulunkulu akayifuni indumiso engekho ngcwele. uNkulunkulu akafuni ukudunyiswa abantu abangekho ngcwele. Uyabakhafula abakhiphe ebusweni bakhe ababeke kwenye indawo noma basuse endaweni yakhe engcwele ngoba lokho kuhlambalaza igama lakhe. And umuntu okwenza lokho ngenkani aqhubeka ahlale endaweni engcwele ebe engekho ngcwele, uNkulunkulu udila naye harshly. Uyambhubhisa lo muntu uNkulunkulu, uyambulala. Uma ubheka lapha kulokhuza kusahluko noma kusori kuverse 15 qala nje verse 15 12 ngokuba nishilo ukuthi uJehova usivusela abaprofeti eBhabheli 16 ngokuba usho kanje uJehova nenkosi ehlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide nangabo bonke abantu abahlala kulomuzi abafowenu abangayanga nani ekuthunjweni. Ukhulunywa la nabantu ebebeseBhabheli. Kodwa manje uNkulunkulu sekhuluma ngabantu ke abangayanga kanye nabo ekuthunjweni. Ukusho ukuthi ngesikhathi sekuyicebo likaNkulunkulu ukuthi abasuke phela endaweni engcwele bona bahlala abangavuma ukuya eBhabheli ekuthunjweni. Verse 17. Yebo usho uJehova Sebawoti uthi, bhekani ngiyakuthuma kubo inkemba nendlala nesifo ngibenze babe njengamakhiwane amabi angenakudliwa nobubi bawo. Ngiyakubalandela ngenkemba nangendlala nangesifo ngibenze babe yingebhe embusweni yonke yomhlaba, babe yisiqalekiso nesimangaliso nento encimfelwayo nehlazo ezizweni zonke engibaxoshele kuzo. Ngokuba bengawalalelanga amazwi ami, usho uJehova, engawathuma kubo ngezinceko zami abaprofeti, ngibathuma njalo njalo, yebo kanilalelanga, usho uJehova. La esiqale khona kuverse 11
kukhulunywe ngabantu ebebesekuthunjweni kwethenjiswa ukubuyiswa kwabo. Kodwa makubuyiswa laba kade bethunjiwe, laba ebebezishaya abantu abalungile, behlala endaweni engcwele noma eyaziwa ngokuthi ingcwele, kodwa bona bengekho ngcwele, yibona kanye ke labantu uNkulunkulu abathukuthelela. Laba ubabekela isethembiso, abathema bebona ukuthi vele asikufanele ukuhlala endaweni engcwele. Ngcono sisuke siye la uNkulunkulu esibona sifanele khona, endaweni edume ngobubi nedume ngokungalungi, ngoba vele asilungile. Asingazishaya abantu abalungile kanti asilungile. Bayivuma lento Daniel bengabantu abalungile ukuthi ngenxa yabantu esiphila phakathi kwabo, noma ngabe ke kuthiwa thina silungile, kodwa uNkulunkulu usenqumile ukuthi ngenxa yabantu esiphila phakathi kwabo abonile, kusho ukuthi thina njengesizwe sikaNkulunkulu sonile, asifanele ukuhlala endaweni kaNkulunkulu engcwele. Bakhetha kahle ukuthi ngcono siphume njengokusho kukaNkulunkulu, kodwa laba badazinkana bahlala. Manje kwase kuba uNkulunkulu othi njengoba sazi ukuthi izifo zivela kuSathane, lezi ezahlela laba bantu zazingaveli kuSathane, zazithunywe nguNkulunkulu uqobo lwakhe, nendlala yayithunywe nguNkulunkulu uqobo lwakhe. Kwaba nezinto ezimbi ezithunywe nguNkulunkulu kubantu abazenza ngcwele, kodwa bebezazi ukuthi abalilalelanga izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyamelana nabazidlayo, uyamelana nabantu abanjalo, kodwa ozithobayo uNkulunkulu uyamphakamisa. Baphakanyiswa ngalo Abednego noShadrach noMeshaki, baphakanyiswa bekwelinye izwe, ezweni abathi mabefika ngasemfuleni yakhona, abathumbi babo nabahluphi babo babacela ukuthi ababahlabelele elinye lezihlabelelo zaseJerusalema. Bathi bona siyakuhlabelela kanjani ihubo likaJehova kwelinye izwe na? Ngamanye amazwi, asikho endaweni efanele ukuthi sidumise. Ngakho njengoba singekho kuleyo ndawo asikwazi ukudumisa. Ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi adunyiswe ngumuntu ongekho endaweni engcwele, ngoba yena ungcwele. Simdumisa ngoba engcwele. Ezulwini uyadunyiswa ngobungcwele. Abamdumisayo bangcwele, naye futhi uNkulunkulu ungcwele. Ingakho uNkulunkulu ethi niyakuba ngcwele ngoba mina ngingcwele. Fikile ke kumina ukuthi angidlule kule ndaba singakaqhubeki namaphuzu ethu. Uyazi ke uNkulunkulu ukuthi kungani bekufanele sidlule kule ndaba. Phuzu lethu lokuqala ke sithola khona lapha kulokhuza kusahluko kuverse 11 lasiqale khona. Sizokhuluma ngokuthula. Ngoba kuthwalana ngokuba ngiyazi mina usho Jehova. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani usho Jehova. Imicabango yokuthula. Ile micabango uNkulunkulu ayicabanga ngabantwana bakhe abazithobayo, ngabantwana bakhe abangamdumisi mabebona ukuthi akufanele ukuthi bamdumise. Uthuna le micabango, okokuqala nje umcabango anawo ngabantwana bakhe ukuthula. Lokhu kuthula sakubona uNkulunkulu ekwenzela uSolomon, emenzela umusa ukuthi abe nokuthula nezizwe. Kodwa nakho ukuthula kumele sithi noma uNkulunkulu esesiphila ukuthula, singasuki ezweni likaNkulunkulu, singayeki ukuhlala emadolweni. Ngoba uma sisuka kulezi zinto ezimbili, ukuthula lokho kungaba ingozi, kube i-downfall yethu. Lokho ukuthula okwanzelwa uSolomon kwamenza ukuthi aye emakhosini ezizwe, athola amadodakazi amahle khona, abese ezomfundisa ukukhonza oBhali noThixo.
ngenxa lokho ukuthula akuthi ukuthula sekukhona ungayeki ukukhuleka ungayeki ukufunda izwi ungayeki ukufuna ubuso kaNkuluNkulu ngoba uSathane uzosebenzisa leli thuba lokuthula wena oliphiwe nguNkulunkulu bese kuba kuphenduka isiqalekiso kuwe kuphenduke ububi kuwe kumele ke sibe nokuthula nabantu esihlala nabo phakathi nje kwabantu esihlala nabo simelwe ukuthi sibe nokuthula and lokho kuthula kuyintando kaNkuluNkulu lapho ngibheka kuverse 7 lapho kuJeremiah 29 kuthiwa funani ukuthula komuzi lapho nginithumele khona niukhulekele kuJehova ngokuba ekuthuleni kwawo niyakuba nokuthula abathi sebefikile ezweni ekungesilona ebebebizelwe kulona kusukela kukhokho uAbraham ezweni ngokobuntu elingathandeki abangayanga ngokwentando yabo kodwa bethunjiwe ukuthi babe isigqila khona lapho ke le ndawo ebuhlungu okungekho kuyona ukunethezeka kuthiwa abazame ukuthula abakufune ukuthula yabona ke into makuthiwa yifune kusho ukuthi yinto ongayiboni ngaleso sikhathi uma ungayifuni ungasho uthi ayikho leyo nto kodwa mase kuze kwathiwa yifune kuyacaca ukuthi ikhona kodwa icashe endaweni ethize kusho ukuthi wena kuhamba kumele uhambe uyifune and kungumsebenzi wakho ukuthi ifune ukuze uyithole kusho ukuthi lapha eBhabheli bekungekho ukuthula phakathi kwesizwe sakwaJuda nabaseBhabheli kodwa futhi bekungumsebenzi wasizwe sakwaJuda bese eBhabheli ukuthi abakufune ukuthula yabona labantu ohlala nabo abangakholwa obekwe phakathi kwabo noma ngabe isemsebenzini noma isemphakathini noma isemndenini noma ikuphi na angeke vele ube nakho ukuthula nabo and futhi hayi ngoba kungekho kukhona kodwa wena njengomntwana wakho kungumsebenzi wakho ukuthi kufune and labanikeza indlela yokufuna ukuthula ukuthi abakhulekele kuNkulunkulu lokuthula ukuze nabo babe nakho ukuthula uyazi uma ungenakho ukuthula kuthandazeki kahle uyazi uma ungenakho ukuthula ungathi uyakhuleka kanti usuyacomplain wenza into angayifuni uNkulunkulu ungadideka wenza into ezirong ngenxa ukuthi nje awunakho ukuthula umuntu ongenakho ukuthula kulula ukuthi enze amaphutha ingqondo yakhe iyaphithana ibheka le ibamba lokhu ihlanganise nalokhu yenze lokhu nalokhu ngoba lo muntu uhlushwa yilokhu ahlushwa yilokhu ahlushwa yilokhu lento lena eyazanywa nguMose eGibhithe kodwa manje wayezama yena ukuthi kube uIsrayeli onokuthula engazameli ukuthi phakathi kwamaHebheru nabaseGibhithe makube nokuthula engakayi understand indaba manje waze walwa nabaseGibhithe ethi ngokwendlela yakhe uzama ukuthula kanti ukuthula kuyakhulekelwa ngokwalelizwe akukho la uzophinda ukuthole khona ngaphandle kokuthi ukukhulekele ukuze wena uqobo lwakho ube nokuthula ngoba ukuthula okwangempela kuvela kuNkulunkulu ngoba ukuthula yona inkosi yamakhosi lithi iBhayibheli lapha kuIsaiah 9 verse 6 no 7 yinkosi yokuthula inkosi uJesu uma sifunda kuthiwa ngokuba sizalelwe umntwana siphiwe indodana
umbuso uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyakuthiwa umahluleli omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Owuzibuza-ke ukuthi mangaba wena ungenakho ukuthula, ubani oyinkosi yakho kanti? Ngoba le nkosi yethu, inkosi uJesu, iyinkosi yokuthula. Kuthe iseGetsemane kwafika uJuda Iskariyoti wamanga. Inkosi uJesu yayisikhuluma naye ukuthi indodana yomuntu uyayikhaphela ngokuyanga na. Ngumusa lowo uJuda Iskariyoti ayewuthola ukuthi understand uJuda Iskariyoti ukuthi inkosi uJesu iyayazi yonke lento eyenzekala la. Mhlawumbe kwakuyithuba lakhe uJuda Iskariyoti lokugcina ukuthi aphenduke. Uma ezwa lamazwi ekhulunywa inkosi yokuthula, uthe sebeyibamba inkosi yamakhosi ngendluzula izithi nina niza nezinkemba kungathi nizobamba isigilo mkhuba noma isigebengu noma isigelekeqe. Yathi qhubekani ke nikwenze lokho, engaphethe izikhali zenyama ngoba uyinkosi yokuthula. Enye yezinceku zakhe zenkosi uJesu wathatha inkemba yena wagenca indlebe yenceku yompristi. Inkosi uJesu yayicosha, yagoba phansi, yayicosha le ndlebe, yayibuyisela kumniniyo. Yayisesithi ungakwenzi lokhu, yamkhuza ukuthi ningakwenzi lokhu ngoba obulala ngenkemba uzofa ngenkemba. Ngoba le nkosi esiyikhonzayo inkosi yokuthula. Lelizwe lithi zamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa ngoba ongenakho angeyibona inkosi. Kusho ukuthi ongenakho ukuthula nongenakho ubungcwele angeyibona inkosi. Uma ungumntwana kaNkulunkulu ukhonza inkosi yokuthula, le nkosi yokuthula izokwenza ukuthi wena uzamele ukuthula ngoba vele ngaphakathi kwakho kunokuthula. Lo okubusayo ngaphakathi kwakho ukubusa ngokuthula ngoba vele uyinkosi yakho ukuthula. Manje kuma wena ungenakho ukuthula, ngibuza ukuthi ubani ngaphakathi kwakho? Ngoba siyazi ukuthi umnikazi wendluzula uSathane. USathane ongenakho ukuthula. Umuntu uma enoSathane akakwazi ukuba nokuthula. Akahlaliseki impilo yakhe ishona le nalena. Indlela angenayo ngakho ukuthula umuntu kaSathane. Uzobona abantu lapha ngaphandle abayizigwili. Kodwa umuntu sebenza faka iconsi lakhe lokugcina kodwa unemali yonke. Mina ngisho labantu kuthiwa richest people in the world. Indlela abasebenza ngayo ngoba bayakhompyutha. Bafuna umbuso wezwe. Inkinga yabo ke ilapho. Kuthiwa lapha ku verse 7, umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe, usekelwe ngokwahlulelwa nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kukaJehova sebawuthi kuyakukwenza lokho. Uqiniswa umbuso kaNkulunkulu ngakho ukuthula. Kusho ukuthi enhlizweni yomzalwane ekuphileni komzalwane azithi iphithiphithi zikhona.
uqiniswe umbuso kaNkulunkulu empilweni yomzalwane ngenxa yenkosi yokuthula ebusa kuyena. Kube nokuthula esihlalweni sobukhosi kaDavide, uqiniswe usekelwe ngokwahlulelwa nangokulunga. Umuntu azahlulelene ukuthi nginakho yini ukuthula. Manje lana ke bathenjisa ukuthula futhi mase bebuye esilomuva. Lapha bese seGibhithe kuthiwe, sorry not eGibhithe kodwa eBhabheli, kuthiwe mabakufune bakhulekele kuNkulunkulu ukuthula. Kodwa mase befika endaweni efanele kaNkulunkulu eJerusalem, into le ezovesana nje ibe khona ngoba eJerusalema kubusa inkosi yamakhosi, inkosi yokuthula. Mabefika lapho sekukhona ukuthula, abasadingi ukuthi bakhulekele bazofika entweni ekhona. Umbuzo wami usekhona ukuthi useJerusalema yini wena? Pho kushonephi ukuthula? Ngoba inkosi yakhona ngeyokuthula. Walahlekelwa ukuthula nje nabantu ophila nabo. Waba nezitha nje, waba nabantu ongabathandi, waba nabantu ongabaphiwe, waba nabantu nje obashalazelayo noba balekelayo. Yebo ngiyavuma manje ukuthi mhlawumbe ubalekela isono, kodwa ilungisa indaba makufanele uyilungise. Nangu ubaba ushilo la ukuthi ufike la ubekwa ukuthi uzolungisa indaba yakhe noNkulunkulu. Uma kumbiza ukuthi makaye ejele aboshwe, akube njalo phela, so be it. Ngoba uzofuna ukuthula, inkosi yokuthula le, inkosi yokuthula ke is uma sikhonza yona kusibiza ukuthi masibuyisane nabantu esonene nabo, sibe nokuthula nabo. Ngoba uma singakayilungisa indaba yethu nalaba bantu, asikwazi ukuba nokuthula nalaba bantu. Enye izindlela zokufuna ukuthula lokho ukuthi kungabe umzalwane wami ngimoneni yini esengishalazela, yini ungazi ukuthi akusahlangani kahle phakathi kwami nomzalwane wami. Kufanele ngikhulume naye, ngibe nokuthula naye, ngikhulume nabantwana mangaba kunenkinga ekhaya nabantwana, ngikhulume nezihlobo zami mangaba kunenkinga nezihlobo zami. Kufanele bangazi ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, bangazi ukuthi angihambe indaba zamadluzi, ba-understand ukuthi mabesenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu angizenzi, kodwa noma kunjalo mina nginokuthula nabo. Akungabe ukuthi mina ngoba ngingcono, ngoba ngumzalwane mina sengungongcwele ngcwele angikhulumisani nabo. Uma bengangikhulumise angibakhulumise ngoba mina ngizamela ukuthula, lokho kuyintando kaNkulunkulu ngenxa yenkosi yokuthula ebusakini. Sesishilo ukuthi ukuthula kuyakhulekelwa. Ake size ke iphuzwini lesibili. Iphuzu lesibili ithemba. Kuthiwa imicabango yokuthula kungengeyobubi ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. Ukuthula isikhathi esizayo nethemba. Sizokwesigcilela ethembeni ke manje. Iphuzu lesibili ke leli sesikhuluma ngethemba. Into le abazoyinikezwa nguNkulunkulu abangazuzakhela bona. Bebekhona ke ngesikhathi sika Jeremiah abaprofeti ebebeprofeta amanga, benikeza abantu ithemba, kodwa ithemba elingaveli kuNkulunkulu. Mhlambe nawe khona amathemba ozinikeze wona noma otshelwe wona, kodwa umbuzo ukuthi lawo mathemba avela ngoba ususeJerusalema yini, usendaweni kaNkulunkulu, noma uzinikeza lawo mathemba kodwa uyazazi ukuthi usesonweni. Lamathemba ke bawanikezwa ngokubuya, baselapha kodwa manje kukhona lento ezokwenzeka ngokubuya kwabo sebebuyiswa emva kweminyaka u70. Kunesikhathi esizayo nesethemba, kusho ukuthi basesebunzimeni lapha, isimo bakusona akuyona into abayithandayo. Kodwa uNkulunkulu yena uqobo lwakhe uthumela umprofeti uJeremiah ukuthi ke manje
yena uNkulunkulu into yokuqala azobanikeza yona ithemba bese kuyenzeka lokho akuthembisile. Uyathembisa njengalokho wathembisa ukhokho wethu Abraham. Kwamthatha iminyaka eminingi uAbraham ukuthi lesethembiso esenzelwe yena sifezeke, kodwa waqala walinikezwa ithemba. Themba linike lelo uNkulunkulu akunikeze lona wena. Lona lelo themba osolitholile ngempela ngabe livela kuNkulunkulu noma livela kubaprofeti bamanga. Lelo livela kubaprofeti bamanga uzolizwa nawe wethembe kodwa ubusesonweni, ubusenane wrong engekho right. Kodwa uhlale endaweni kaNkulunkulu bese uthole ithemba ozonikezwa uNkulunkulu. Ithemba ke leli esikhuluma ngalo, ngiyazi abanye mabekhuluma ngale ndaba bakhuluma ngethemba nekusasa elihle lezinto zalokhu kuphila. Akukho wrong lokho kuhle, kodwa ngifisa ukuthi ke siqale nje sigxile ethembeni likamoya. Lapha kuJob 27 verse 8 uthwali yini ithemba longena uNkulunkulu nxa enqunywa lapho uNkulunkulu esusa umphefumulo wakhe na. Manje kunabantu abakholwayo abanikezwa ithemba nguNkulunkulu, kube sekubakhona abangakholwa, nabo ke uSathane uyabanikeza ithemba. Kaningi ithemba labantu abangakholwa noma abangaxhumene noNkulunkulu lisezintweni eziphathekayo. Abanye bayathwala ngoba ithemba labo lisengcebeni, bathemba izinto zalokuphila. Lapha kulokhuza kuMateyu 6 verse 33 ithi inkosi uJesu noma angivele ngilokhuze ngilifunde ukuze ngilikhothe kahle, ngoba nakho manje selifuna ukungilahlekela indlela engizolikhotha ngayo. Kodwa inkosi ikhuluma ngokukhathazeka ukuthi singakhathazeki ngezinto zalokhu kuphila ukuthi sizodlana noma sizogqokana. Lithi ke lapha ke kulokhuza verse 33 kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso liyakukhathalela okwayo, inkathazo yosuku yanele khona. Abantu ke abangakholwa nabantu abathi bayakholwa kodwa bengekho kuNkulunkulu, ithemba labo liseyinteni eziphathekayo. Uzothola omunye ethi ungumzalwane, kodwa indlela abhizi ngayo akanaso isikhathi somkhuleko. Isikhathi somkhuleko sincishwe ukuthi ubhizi nezinto zalokhu kuphila, ngoba phela uma ngabe engazenzi lezi zinto uzodlani, uzophuzana, uzogqokana. Angisho ukuthi masingasebenzi, kodwa ekusebenzeni kwethu, ekwenzeni kwethu izinto zesidingo zalokhu kuphila, akungasincishi amathuba omkhuleko, ngoba ithi inkosi singazibekeleli ingcebo esemhlabeni lapho kukhona inundu nokuqwala, noma lapho kukhona a moth and rust. Ngamanye amazwi izinto zasemhlabeni noma ungathi uyibambe kanjani, uthi uyibambe sokweyikhali zamantungwa, kodwa ikhona into ezoyisusa kuwe. Le nkazimulo yalento igcineni izophela, kodwa kuthiwa masizibekelele ingcebo esezulwini lapho khona alikho isela, akukho futhi ukuqwala. There's no rust. Into yakhona iyashayina nje kuzebe naphakade. So ithemba ke lo ngena uNkulunkulu, umbuzo uthi liyini ithemba lomuntu othi uhlala endaweni kaNkulunkulu kodwa behleze ezonweni futhi, ngoba ukwazi ukuthi uhlale ezonweni uphinde uhlale endaweni kaNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu esethi uzobajezisa labo bantu, uzothumela inkemba kubo, athumele isifo kubo, athumele indlala kubo, ngoba basendaweni erongi lapha abantu. Ithemba labo lisekutheneni masihlezi kule ndawo
noma ngabe siyona kodwa konke ku-right kanti akukho right. Manje-ke liyini ithemba longena uNkulunkulu? Akushiwo la ukuthi liyini ithemba lomuntu ongakholwa. Akushiwo ukuthi liyini ithemba lomuntu ongaya enkonzweni. Ngamanye amazwi liyini ithemba lomuntu ohlezi esonweni. Ngoba ukukhanya nobumnyama kuhlangana. uKristu noBhiliam akuhlangana. Kusho ukuthi umuntu mangabe esonweni iqiniso ukuthi akekho kuNkulunkulu. Manje-ke liyini ithemba lomuntu ongekho kuNkulunkulu? Uma ususa umphefumulo wakhe, ngoba yes ngesikhathi ukhona umphefumulo wakho ungazijabulisa, ungayithola into zezwe futhi zingakwenelisa ngokwendlela yakho into zezwe. Kodwa mawususwa umphefumulo inkinga iqala lapho. Ukuthi ingcebo yakho uyibeke ezintweni eziphathekayo, once wasuka umphefumulo kulento eziphathekayo usuzoya ke ezintweni zikamoya. Lapho kumoya kaNkulunkulu phakathi kokuthi uzophusha lesikopweni noma ube senkosini Jesu bese ke uhambe ngayo ke ngoba indlela uzofinyelela kuBaba. Phakathi kwalezi zinto zombili ukuthi usenkosini noma awukho na. Manje mangaba uNkulunkulu esekubuyisa yena sekudlulile isikhathi sentukuthelo yakhe, ngoba umntwana wakho uNkulunkulu kuyenzeka amjezise, kodwa isikhathi sentukuthelo siyedlula bese akubuyise uNkulunkulu. Mase kubuyisa uzokubuyisa ngethemba, uzokunikeza ithemba. Lapha kumaHubo 78 verse 7, ngoba ukuthemba uNkulunkulu kusho ukugcina imiyalo yakhe. Kuthiwa ke babeke ithemba labo kuNkulunkulu, bangakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu, kepha bagcina imiyalo yakhe. Ithemba likaNkulunkulu lifezeka kumuntu ogcina imiyalo kaNkulunkulu, ongakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu. Uzothi lo mntwana kaNkulunkulu ethemba uNkulunkulu abe egcina imiyalo yakhe. Nabantwana bakwaIsrayeli babekhishwe eGibhithe, ngikholwa ukuthi bonke babethembe ukuthi isiphetho sabo kuzoba seKhenani. Kodwa ngenxa yokuhluleka ukugcina imiyalo kaNkulunkulu, abaningi babo abangenanga. Bahlulekile ukungena ngenxa yokuthi abagcinanga imiyalo kaNkulunkulu. Nakuba bebethenjisiwe, nakuba ukususwa kwabeGibhithe, uNkulunkulu ubethi ubasa ezweni laseKhenani lapho kuchichima khona uju lwezinyosi nobisi. Kodwa noma kunjalo isethembiso sakhona sashabalala, asiphumelelanga kubantu abangagcinanga imiyalo kaNkulunkulu. Nawe mntwana kaNkulunkulu uzothi usuyitholile izethembiso zakho, uzothi uNkulunkulu uqobo lwakhe sekuthembisile, wakutshela ukuthi yini ezokwenzeka, bese ube nenkinga yokuthi leso sethembiso othenjiswe sona singaphumeleli ngoba wena awugcinanga imiyalo kaNkulunkulu. Kodwa uma ubuzogcina imiyalo kaNkulunkulu, isethembiso uNkulunkulu athembise sona bese izophumelela, ngoba uNkulunkulu uziveza ethembekile kwabathembekileyo. Ngoba uma ungathembeki, uNkulunkulu ngeke athembeke nakwena. Iphuzu ke maqondana nethemba elilandelayo ukuthi uSathane ufuna uqeda ithemba lakho afake lakhe. Ukwenza kanjani uSathane? Uma ubheka incwadi kaIsaiah 36 verse 4, kuthiwa wathi kubo uRabshake, ake nisho kuHezekiya nithi,
Isho kanje inkosi enkulu, inkosi yase-Asiriya ithi, "Yithemba lini leli olethembayo na? Inkosi uJesu izokwethembisa, uNkulunkulu uzokwethembisa izinto akwethembisa zona bese siyafika isitha. Sifuna ukuzokuphuca lethembo nalo. Sifuna ukuzokususa endaweni yakho. Ngoba hleze mhlawumbe sifuna ukuzokuphuca isibusiso sakho. Manje uRabshake la uthunywe inkosi yase-Asiriya. Uthi akutshela inkosi yakwaJuda uHezekiya ukuthi ithemba lini lelo nalo uzuthi kusho inkosi enkulu, inkosi yase-Asiriya. Uzuthi ayiphi enye inkosi engahlulwanga ile nkosi. Buka imisebenzi yayo ukuthi le nkosi yase-Asiriya sayenzeni, iwathobise kanjani amanye amakhosi. Wena kuzophephela kanjani yini ithemba lakho? Kodwa uma usazi ukuthi wena uthenjiswe nguNkulunkulu, isiqiniseko kumele ukuze qiniseke ithemba lakho, hlala emnyalweni kaNkulunkulu ungasuki. Ngoba uma kusuka wena usuka kuNkulunkulu, hleze uNkulunkulu angasuka nethemba abekunikeze lona njengalabo abantwana bakwaIsrayeli. Kodwa lesitha sizofika ukuthi sizame ukuzoqedela ngethemba onalo. Uthi usathi uthembile lento uNkulunkulu uyaziyo ukuthi ukuthembisa yona, wehlelwe yilokhu nalokhu nalokhu. uRabshake wakho ke lowo uzokubuza ukuthi ithemba lini lelithembo nalo. Uzokungabazisa ethembeni onikezwe uNkulunkulu. Futhi uzokufuna ukuthi ngabaza abese efuna ukuthi ngene esonweni. uNkulunkulu akave ngayifuni indaba yokungabaza. Uyazi ngathi sekuthembisile into athembisa yona bese kujezisa. Akujezisela ukuthi ungabazile nje. Obuza uZakhariya. uZakhariya esethempelini bengabathola abantwana. Futhi asiza ukuthi wayeyokhulekela abantwana lapha ethempelini. Ngicabanga ukuthi uZakhariya wayesekwamukela empilweni yakhe ukuthi ngeke abe nabo abantwana. No Elizabeth ubesemdala. Naye futhi esemdala. Thela phese ethempelini uNkulunkulu wathi uzothola umntwana. Hayi uZakhariya akayikholwa ngini. Uyabona mangabe ithemba lilethwa nguNkulunkulu, awuqiniseke ukuthi uyalibamba. Uwenza isiqiniseko sokuthi futhi uyalikholwa. Ngoba uNkulunkulu akamfuni umuntu ongakholwa. Nangesikhathi kufika ingelosi zithi ngalesi sikhathi sonyaka ozayo zikhuluma noAbraham. Zithi uSara uyobe sephethe umntwana. uSara ke elale indaba zabantu. La kuzwakala indaba ungathi uthi bekungakhulunywa noSara. Kodwa ngoba mhlawumbe uSara naye wayethanda ukuzwa ukuthi kukhulunywa ngani lapha ngaphandle. Ubhizo yapheka la wenzela lezi ingelosi lokho ukuthi makakwenze kodwa ulalela indaba. Ake mase izwe indaba ke yakhe ukuthi kanti uzobe sephethe umntwana ngonyaka olandelayo ngalesi sikhathi wathi ayaya. Wavele wahleka enhlizweni yakhe. Ingelosi zabuza noma uNkulunkulu wabuza uhlekelani uSara enhlizweni yakhe. uSara waphika. Ngoba umuntu nje ngokwemvelo mayetshelwa amaqiniso ngakwenzile. Into yokuqala nje uzama ukuyidefenda. Uzama ukubonakala ngumuntu omuhle angavele ngumuntu ongalungile. Nayo Adam thema kuthiwa Adam uphina usudlile yini emthini engithela ungadli kuwona. uAdam kunomaxolise wavele waba nama excuse. Wakhomba abanye wablame abanye. Kwaba yilona lo wakhomba umunye akekho wazikhomba yena. Ngalo ndlela bonke ke bajeziswa. Mhlawumbe uAdam wazikhomba yena wathi inkosi ngonile. Mhlawumbe ngaba kajeziswanga. Ngoba noAhabi wayeshade noIzebel noma uJezebel engumuntu omubi phambi kaNkulunkulu. Kodwa mase kufika umprofeti uEliya kuyena
emtshela ngesiphetho sakhe. uHezekiya waphenduka wakhala kuNkulunkulu, wembathi indwangu yamasaka wakhala phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu waze wabuyela kumprofeti wathi buyela ke kulowo muntu uHezekiya uAhabi, njengoba kade umtshela isiphetho sakhe esibi, hamba umtsheleke manje ukuthi ngeke abe safa, indodana yakhe ezongena kulento ekade isho nguNkulunkulu. Ngobani? Uzibone ukungcola kwakhe, akablameanga uJezebeli. uJezebeli uyena ofake kakhulu uAhabi kule nkinga. uJezebeli uyena ofika neplan lokuthi uNabothi makabulawe ukuze uAhabi athole lesi sivina isifuna. Kwakulula ukuthi uAhabi wayengathi hayi ngitsheziselwani mina ngoba nangu umuntu ongifake futhi mina ngimbulalanga lo muntu uNabothi. Cha, ngumkamo wenzele ngitsheziselwani mina. Kodwa ngoba bekwenzelwa yena, kwenziwe konke lokhu ngenxa yakhe. Ngoba noma ngabe kuthiwa awuyenzanga leyo nto, kodwa mayisenzeka yenziwa ngenxa yakho, ukhona lapho nawonile udinga ukuyithoba phambi kaNkulunkulu. Wayithoba kuAhabi, ukuyithoba kwakhe kwamsiza. Nawe nami simele ukuthi sithobe phambi kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu athethelele ukona kwethu. Ngicele ke usisi Mashabalala asikhulekele. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga nakuba bofikile. Siyabonga.